Mothers, we are praying for our grandparents, we are praying for our aunts, we are praying for our uncles. Somebody lift up your voice, pray, command the healing of God. Ibara santerika jale anda kamarasa yabida rasontanaya. My mother shall not die with cancer. My mother shall not die with sugar diabetes. My mother shall not die with kidney failures. Come on, can somebody pray? See that saliba, Jala gallstones. We are praying for gallstones. We cancel them. We command them to melt. Siyala matshe mawancibilike ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Every mysterious disease, every mysterious sickness, alaga ledeke rasadaya yabarasanteki morasaya, pneumonia, migraine headache, siyaqalekisa kwabadala ebandleni, kwabadala emndenini, aliyatho yabarede kipiadosha yaledikia sonte nikrakaya yalima rosonta. Every mysterious sicknesses and diseases, yama hama hamba hama. Just press in just another 2 seconds. Oh, Shekreke barasaye. Yay! In the name of Jesus, we have prayed. Amen. Now the last one, just 2 minutes. Praying for the young ones. Amen. And the young adults. We pray against ingcindezi, pressure. Pressure of not making it. Are you with me? Kunabantwana bakaNkulunkulu abalahleke besenkonzweni bexakwe yipressure, abanengcindezi. So and so are making it, even nalabo bengicabanga ukuthi basemva kwami, they are making it. Others are getting married, I'm not. Others that are getting good jobs, I'm not. I'm still working as a cashier, though I've got a qualification. Are you getting this? And then let us pray for our young people and even for the young adults in the house of God, even in the family. Pray against in ingcindezi. Enye ingcindezi yezinto esingazazi. Naye umthola umuntu ukuthi u-under pressure, akazi ukuthi ucompete nobani. But uyazibona ukuthi uyi-competition. Uze uthi uyakhuluma nomzalwane athi, ayi angazi nje mina akwenzeki lutho empilweni yami. Yet uma uvula amehlo uNkulunkulu umbusise ngohlobo olumangalisayo. Uphila kahle emzimbeni, akho sifo, kodwa ukhala ngokuthi akunjani? Akunyakazi lutho. Nalo msebenzi awusebenzayo kune pressure. Ngazuthi abanye they are doing better. Ngazuthi abanye bazophumelela, kube sengathi impumelelo yabo kuze kube sengathi icindezela noma ikhompyutha neyami. Are we here, bazalwane? Let us pray that God will remove pressure. God will help us to have a clear mindset, the way of thinking. Sicabange from the throne of God, from the will of God, from the purposes of God concerning our lives. And others, ngaze ucabanga ufuna ukushaya ingane noma uzothi uzuyiqalekisa ingane ekhaya, going through, say, seyiphuza utshwala nama drugs, and you do not understand them, yet they've got pressure. Abayifihlile. Are you with me? Caca ukuthi umuntu unengcindezi. Omunye uthola ukuthi akaphuza utshwala, akabhema ama drugs, but inkinga unolaka. Kanti ulaka lokuthi ngiphilelani? What am I living for? If we are not praying for them, and if we are not praying for ourselves, ukuthi uMoya oNgcwele asiphe umoya wokulwa nengcindezi. Can we lift up our voices once again? Lift up your voice, pray that the Lord will take away pressure, will help the people in the house of God. I can't hear you. I can't hear you. Lift up your voices. I can't hear you. Pray against pressure. Pressure of the unknown. Shabakatika rasadaka. You are not even grateful anymore. Unale ngcindezi ongayazi ukuthi yani. Makadika soteleyana. Maybe you are here as well. You are a child of God, you are in this house. Yukaparasata katika rasante. The Luka mande lebra zikata. The Lord is blessing you. The Lord has done everything, every good thing for you, but you can't be grateful. Awukwazi ngisho ukubonga. You can't spend time in worship and thanking the Lord. Why? Because there is ingcindezi in your life. Maybe you know somebody in this church, you know somebody in your family and your workplace who are going through pressure, pressure, pressure. They are even depressed. Others, they have even anxiety. Apa hasika halita. Can somebody lift up your voice? Cry on behalf of your brother. Cry on behalf of your sister. Cry out to Jehovah. Ele mama mama mama. Shale de bare basendi amando shale. Razadakadeke brahalita maya hasha. Pray. Zeteketa razadeka barasante. Pressure, evil pressure. Pressure, evil pressure. They are making it, I'm not making it. Sokreke berasanta nekrakaya. Zikatalemandora sukaba. Darazante nigrokabande hila santa. Jatekimo suntanaya. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. While we are on line of pressure, I want us again to pray against evil pressures that comes from our families. Amen. Ushada nini? Angifuni ukushada. Angikho ready. Kodwa ifamily yenze njani? Anini ngenibona nivele ezulwini nini? Ushada. Some of us, we're coming from the areas whereby families abuza ukuthi uyithola nini ingane. Abanandaba noma ushadile noma ushadile noma kwakuyona ke lento le relationship unayo iyaphila noma umbhedo. Naze nalunga. Bafuna abazukulu nomunye uthi phela mina ngifuna ini? Ngifuna abazukulu, ngifuna ukudlalisa. Obani bayadlalisa. Are you getting me? And the others, brothers, you have a pressure yokuya emsamo wamadlozi. Eh? Umndeni uhlangane ufuna ukusa emsamo ukuthi kube wena owenze njani oyokhuluma. Uma bengafuni kube wena okhuluma kodwa bayafuna ukuyenzela izingane zakhe imbeleko bayifake isiphandla though wena you don't want. You are now saved. But kunengcindezi eqhamuka kuphi khona ekhaya. Evil pressure. Amen. Bakufaka ingcindezi ukuthi kanti silenza nini simbuyisa nini umkhulu. Ubuyi abanamali njalo imali ifunakala kubani? Evil pressure. Satanic pressure. Say, Lord my God. Ah, you are not praying. Say, Lord my God. In the name of Jesus. As I begin to pray, clapping my hands, every evil pressure from my household, from my family, die. Kadakadakaderasadakata. Come on, Zion. Clap those hands. Shaya ngalezi zandla. Hlakaza abakulethela ingcindezi. Onke amazwi ahlangana ngawe ukucindezela, ukukufaka ipressure yezinto ongekho ready ukuzenza namhlanje ngegama likaJesu, nezinto ongasiboni isidingo saso, idingo zakhona ibonwa yibona bafuna kodwa zenziwe wena. Hawu, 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 hawu. Jedekimo rasadia talima rasekiputayata shandelima na maya. Oh, I feel God in this house. Somebody pray. Clap your hands. Break them. Confuse them. We are bringing confusion against the camp of the enemy, seeking to frustrate us, seeking to frustrate my life, seeking to frustrate my plan. Allah! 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 Zedeke brahalia takaba Jadeke rasanta nikota ila barazende miyahando Jadeke borasanta. Ngiyamuzwa uNkulunkulu phakathi kwabantu, ngiyayibona iyabreaka. I see the breaking, I see the breaking, I see the breaking, I see the breaking. This year you shall not suffer pressure. They shall not pressure you. They'll come together and they'll be scattered in seven different ways. Bayohlukana, bayahlakazeka ngendlela eziyisikhombisa ezahlukeneyo ngegama likaJesu. Evil pressure, evil pressure, evil pressure, die. Evil pressure, be scattered. Angiye emsamo, angiye, angizokwenza imhlatshelo egama likaJesu, angizokhokhela inyanga, angizokhokhela abathakathi, angizokhokhela uqiniswa nokubethelwa kwemizi. Haleluya, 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 haleluya. Jadeke rezedeke brokatakata lidaka razandaka brahasea. I see people receiving their deliverance from evil pressure. I command evil pressure to be broken in your life in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. I command liberation. I command liberation. Receive your deliverance from evil pressures of your household. Yabarazandekia paradekedosha yalamande yabarazeya usheledekema paradekatoya yabarasante yamangalende elia. Even iqalekiso, even izifungo asebekufungele ngazo, baze bakusongela bathi siyoke sibone into zakho ilunga ngoba wena ufuna ukwenza lezi zinto ezenziwayo la ekhaya. Namhlanje ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha siyachitha. Evil pressures be broken, evil pressures be broken. Bathi hambogeza emfuleni. Ayayayayayayay, ayayayayayay, ayayayayayay. Zekimbo karata janteli kabarasea ibarazanta kaya. In the name of Jesus we have prayed, amen. Ah, are you still fit? Hey, amen ovela aqhame emadodeni kuphela. Are you still fit? Peer pressure, a pressure that is coming from your peers. Awu, kuyoze kube nini? Angiqedeli, ngibuza ukuthi awu, awubafo, manje usho ukuthi nje wena, evil pressure coming from your peers. Oh, ontanga yenu, sorry. Ipressure eqhamuka kobani? Kontanga, kontanga. Khona ipressure eqhamuka kontanga, and that's the same pressure egcine kufake ey'ntweni ozibonayo nawe ukuthi awuyona. Uthi uhamba indlela kodwa ubuwazi kube nofakazi enhliziyweni yakho ukuthi wena unjani, awusiyo. Just 30 seconds. Pray for your grandchildren, pray for your children, pray for your sisters as well. The evil pressure that comes from contact. Lift up your voices. Father, once again, we thank you that uthe sikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, wathi sikukhululayo emhlabeni kukhululiwe nasezulwini. Ngegama likaJesu Kristu ongcwele, we destroy pressure from the peers, pressure from the colleagues, emsebenzini, esikoleni, emphakathini, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. That spirit, we commanded, die, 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 and let the people of God go free in Jesus' name. Amen. Come on, let's celebrate the Lord for victory. Yes. Hallelujah. Let's take our seats in the presence of the Lord. Good morning once again. Oh, good morning, church. Yes. 1 Corinthians 14. BaseKorinte bokuqala. Chapter 14. We're reading from verse number 1. Last night sikhulume ngendaba yenkantolo, angisho? Sathi umbuso kaNkulunkulu and his presence is iyakufaniswa nenkantolo. But let me declare this to you, because kukhona abantu ababusiswe emhlabeni, wababusisa uNkulunkulu ngengqonjwana nje encane, kodwa bakhuluma kakhulu. Praise the Lord. UJesu ke wafanisa, wathi khona umbuso wezulu uyakufaniswa nezintombi ezingaki? Ezilishumi. Ngelinye ilanga uphinde uzwakale sethi khona umbuso wezulu uyakufaniswa nomuntu owathola owayeneplazi, wathola uhlamvu legolide emhlabathini. Emva kwalokho wahamba wadayisa yonke into ukuze athole akwazi ukusebenza insimi yakhe. Alibonga igama leNkosi. And then Jesus has made different parables about the kingdom of God. Alibonga igama leNkosi. So now this is not everything that mangithi umbuso kaNkulunkulu ufaniswa nani? Nenkantolo. Because in the kingdom of God, umbuso wasemhlabeni, mhlamba ngiqala la, umbuso wasemhlabeni uyafaniswa, ukopele embusweni kaNkulunkulu. Amen. If la emhlabeni kukhona i-Department of Finance, kanjalo naNkulunkulu ikhona. Are you with me? Emhlabeni kunebutho lezokuvikela, ibutho lezempi, angithi, amasosha. In the kingdom of God as well, oh Michael, angithi, there is an angel called Raf or Ralph Rafika, the angel of healing. In the kingdom of God kune department yakwabani? Eka health. Are you with me? So everything that you see operating on earth, it's the same system esebenza kuphi? Khona embusweni kaNkulunkulu. Ezempi zikhona, ezokuvikela zikhona, ezokukhulula, to rescue, zikhona. That's why we see i-deliverance kaIsrael eGibhithe. Nasendleleni sebehamba uFaro bavukela olwandle olubomvu, lithi iBhayibheli ulokhuzana ingelosi kaNkulunkulu zehla zaqaqa amasondo eyinqola ukuze zingabafici. Are you getting this? And then there is politics as well. Lento yokudliwa komhlaba, that is politics. Are you getting me? So now for now okanye this time, mina into engizama ukuyipresenta kithi ile yokuthi isitha sisivale amehlo uma khulunywa ngenkantolo in the kingdom or in the scriptures. IBhayibheli lezulu likhuluma kamnandi, lithi ngenani emagcekeni, lithi amagceke. But. Mase kufinyelela kumahluleli, liyasho ukuthi umahluleli. Are you getting this? Mase kufinyelela kofakazi, liyabaveza ukuthi obani. Bese kufinyelela ku chapter 12, kuveza uSathane njengommangaleli. Liyavela futhi ukuthi ummangaleli. So now we have to understand ukuthi the way okanye la sikhona sinama legal rights, and then we present every case as we present out before our God. Sipresenta in the name of Jesus. That's why ngithe tonight we have to speak about the heavenly language. Everything esenzayo thina siyenza sicashe egameni likabani, siyenza sisegameni lika, siyenza sikuye uKristu. Are you getting me? We are doing everything esiyenzayo in this kingdom, presenting our case. Last night sithe bathathu ofakazi, angithi? Sithe ubani ufakazi wokuqala? Umoya. Owesibili amanzi, owesithathu igazi. These three witnesses, they stand for us. When we present our case, we come in the name of Jesus, egameni lika Jesu. Ilese sisho khona ukuthi everything, I was a sinner yesterday, but now I'm a child of God. According to chapter 8 verse number 14 kwabaseRoma, usho njalo ukuthi abaholwa umoya bayini? Babantwana bakaNkulunkulu. Are you understanding me? So now, as you are led by the Spirit of God, you are the child of God. Praise the Lord. And now uMoya oNgcwele, bazalwane, ungowethu, kuyisabelo sethu. And uMoya oNgcwele une language ayi-introduceayo kubazalwane. When uzofunda, our time is against us, but muzofunda incwadi ezenza abaPostoli chapter 2, ngelanga ngomhla wePentecost, wathi mesefikile uMoya oNgcwele, lithi iBhayibheli bazwakala bekhuluma ngani? Ngezilimi ezintsha, uMoya oNgcwele ebapha ukuphimisela. It was the Holy Spirit who gave them utterances, amen, but ibona babekhuluma, uMoya oNgcwele ebapha ukuphimisela. Angiphinde, abazalwane abazwakala benza njani? Uma kuuMoya oNgcwele ebanikeza ini? Ukuphimisela. Ukuphimisela lokhu ukuthi hala hali. Saying such words are the words that you are inspired by the Holy Spirit to speak. Are you getting me? So now these are the words that comes through the baptism of the Holy Spirit. Now muzobheka uchapter 1, uchapter 12 verse, chapter 1 verse number 12 kaJohn, uthi bonke abamamukelayo abapha ini? Amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakabani? BakaNkulunkulu. Are you getting this? So now you understand that since umamkelile, awukwazi ukwamukela uJesu ongamamukeli uMoya. Ngiyase bezongishaya ke online, but hayi, ibaptism is something else. Angisho mina, ingakho ulokhuzana uchapter 14 verse number 16 kaJohn usakhona. Hello, okay. Ingakho chapter 14 of verse number 16 kaJohn athi, "Uma ningithanda, gcinani imiyalo yami. Mina ngiyocela kubaba nipho omunye umthokozisi yohlala nani kuze kube phakade. Yena lo Moya uyokuba kini, he will be in you." Yayibona? So now chapter 3 verse number 21 encwadini eSambulo uthi, "Bheka, ngime eminyango, enzani? Uma umuntu ezwa izwi lami, wenze njani? Ngiyakungena mina nobaba, ngihlale kanye naye, ngidle kanye." So now, which means as long as umamukele uJesu, naye uMoya oNgcwele. Hey, ngiqala enye debate, kuzobezwa oMkhize lapha emumva ogcwabe ethi, "Uzusho ukuthini ke manje? Safunda ngenye indlela." Now ngifundisa ngalendlela. There is no way that you can have one God, because uNkulunkulu munye. You can't have God the Father in you, the Son in you, and do not have the Holy Spirit in you. Lento yakho nje yokuzenyeza ukuthi wena awukwazi ukukhuluma ngezilimi ngoba wona awukakamuzwa, awukakavukwa umoya, nonsense. It's a religious garbage. Yellow Kuno. Are you hearing me? It's a religious garbage. You have mambo. Hey, kukhize khize la endlini. You have, when you have Jesus, Nomvula, in your life, you cannot have Jesus. Ungene kanjani uJesu uma uMoya oNgcwele engekho? Eh? Akangeni uJesu ehamba yedwa. Otherwise kumele simuzwe phela kungena into uhuhlu. Are you getting me? But he comes through the word that was preached to us. And that word was preached by the inspiration of the Holy Spirit. And as you receive him, and him came. And he did not come as a single. Amen. He came as a Father, Son, and the Holy Spirit. One. No, there is one God. And that God, if that God is in your life, so he comes in your life without measure. Are you with me? And then this God purifies uMoya oNgcwele. But why ngenzi njengawe, ngenzi njengabenza imangaliso ema? You have the indwelling ngoba izwi lamukele ulamukele ngomoya. Uthando likaNkuluNkulu olusenhlizweni yakho lingene ngani? Ngomoya. Ingakho ethi uthando likaNkuluNkulu in our heart was shared by the Holy Ghost. Are you getting this? So now bese kuya ku third level, mntwana. 01 verse number 8 la uJesu ethi ngoba kulokho ku chapter 14 simbone baphephetha ngithi, and then bese siya ku chapter 1 verse number 8 ethi niyakwamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele esenjani, esefikile phezukwenu. Now lokwamandla, now amandla to serve, amandla to minister. Are you getting me? Meqeda lapho ethi nokwamukeliswa amandla mase niba ngofakazi bami eJerusalem, eJudea naseSamaria nakuze kube sekupheleni komhlaba. Now that operation, that's another dimension yokwamukeliswa uma esefikile kuphi khona? Phezukwenu. Ku chapter 2 encwadini ezenza abapostoli uyambona uma esefikile ku verse number 17. Awumbamba verse number 17, ake sinje qhaba, bamba verse number 17. Hey bantu, thank you, Lord Jesus. Verse number 17 uthini? Verse 17. Kuyakuthi ezinsukwini zokuphela. From verse 16, qala ku verse 16. Verse 16. Kodwa lokho kuyikho okwakhulunywa ngomprofeti uJoel ukuthi kuyakuthi ezinsukwini zokuphela, kusho uNkulunkulu, ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha. Imake usuyabona ukuthi uMoya oNgcwele othululiwe, ah bazalwane, hayi lo wamukeliwe ngalesikhathi ukholwa enhlizweni yakho according to Romans 10 verse number 10. Hayi lo ukuthi uma wamukela uJesu, umkholwa ngenhliziyo, umvuma ngomlomo, uyasindiswa. But mase kuba khona lo owenziwe njani? Khulumani lezi imfene lezi. Onjani umoya owenziwe njani? Ma esethululiwe uPetro la ukuza abantu ethi abazalwane bethi labantu abagcoliswa amandla kaMoya oNgcwele bathi badakiwe. Uthi abadakiwe, ngawafunda amavesi angenhla. Uthi laba abadakiwe njengoba nicabanga, kodwa kufezeka isiprofeto esasho umprofeti ubani? UJoel. Wathi ngiyokwenza njani? Ngiyothulula. U1 verse number 8 uthi niyokamukeliswa amandla uMoya oNgcwele senze njani? Esefikile kuphi khona? Hayi phakathi kwenu, kodwa kuphi? Are you getting me? Bese niyafakaza lana uthini? Niyakam Kuyakuthi ezinsukwini zokuphela, kusho uNkulunkulu, ngiyakuthukulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha. Ema amadodana namadodakazi ayakwenza njani? What is that? A ministry. Now that is a service that comes by Moya Ngcwele being thululed. Mese thululiwe, then isiprofetho siyaqhuma endodaneni nasendodakazini. And then masucakela laba bathi abesifazana abathule ebandleni, ngoba uthe phela kanti bazoprofeta phi? Emathaveni. Uthi amadodana enu namadodakazi enu azokwenza njani? Azoprofeta. Uma uMoya Ongcwele esethululiwe phezu kwabantu, and there must be something eyenzakalayo. People, they begin to see visions. Yes, qhubeka se. Izinsizwa zenu zibone imibono. Insizwa zenze njani? Insizwa ibona imibono. Yes sir. Abadala benu baphuphe amaphupho. Abadala benze njani, bazalwane? Baphupha amaphupho. Uthi uyaqhamuka, uthi uyafika uphethe ugoqo, uzogoqa vele. Awu, kodwa kusikhona lokho inkosi engikhombise khona. Inkosi ingikhombisile wena, ngikubonile ufika ugqoke kanje. Abadala sebephupha ini? Sebeyibona indaba ingakenzeki. That is prophetic. Amen. Dreams are prophetic. Alibonke igama lenkosi. So now Moya Ngcwele, when he comes upon you, oh yeah, he gives you the language. Verse number 1 of chapter 14. I'm about to pray now. We are about to close. First Corinthians 14 verse 1. Verse number 1. Jongani uthando futhi nizondelele iziphiwo zamoya, ikakhulu ukuba niprofete. Ngokuba ukukhuluma ngezilimi kakukhulumi kubantu, kepha ukukhuluma kuNkulunkulu, ngokuba akekho ozwayo, ukhuluma izimfihlakalo ngomoya. Ukhuluma. Ukhuluma izimfihlakalo ngomoya. Verse number 3. Kepha oprofethayo ukhuluma kubantu kube ngukwakha nokududuza nokuqunga isibindi. Okhuluma ngezilimi uyazakha yena. Okhuluma ngelimi wenzani, bazalwane? Number 1, uthi okhuluma ngezilimi akakhulumi kubantu, ukhuluma kuNkulunkulu. Angisiza umzalwane wethu okhona othi bese bekhuluma ngezilimi bonke, bese senze njani? Ubani ohumshaya? Asikakafinyeleli zinkinga. Uma ngizoma so ngikhulume nani, are you with me? Because ngikhuluma into enjani eningayizwa unless kukhona ozokwenza njani, ozohumusha. Are you getting me? But number 1, okhuluma ngezilimi, this is the language of the spirit. Number 1, okhuluma ngezilimi uyazakha. Okay, uqala number 1, ukhuluma kuNkulunkulu, akakhulumi kubantu. That's when you are speaking the language that is sanctified by the spirit. Amen, amen. Ilimi ziyaklina kwawena, ngoba uqalekise ngazo, uthuka inhlamba ngalomlomo njalo, ngalomlomo uqamba amanga, ngalomlomo uyaqalekisa, ngalomlomo uthuka inhlamba. When you speak the words that you understand, you are being limited in the spirit. Are you with me? This language, my self conviction, is a language eyayikhulunywa before uGenesis 11. Nimkhumbula uGenesis 11? EBhabhela kwakwakhiwa khona umbhoshongo. Wathi uNkulunkulu, la abantu bakhuluma ulimi olulodwa. Babekhuluma the language of God. Wasethi asiba confuse, bakhulume ama language anjani? Ahlukene. People that time, they were speaking a language that was one emhlabeni wonke. That's the language of God, I believe. Ngoba le yayinombhoshongo. Uma uzobheka no chapter 2 encwadini ezenza abapostoli, kunombhoshongo. Behlele ekamereni eliphezulu. Behlelwa umoya, bakhuluma ulimu, bakhuluma ngezilimi, kodwa bezwana naba befikile babezwa, kodwa bekhuluma ngani? Inombhoshongo phakathi. Now don't worry, sesothandaza, sesiyavalelisa. Azivaleliseni kungona balaleli. Hey, sesihlale kamnandi nani ningasiboni. Menifuna ukusibona, go to Kwantaba Dilika ku Facebook. Egameni lika Jesu uzosithola khona. Siyaqhubeka, inkonzo yethu ayiphelile. Inamba yethu ka WhatsApp neyocingo uzoyithola khona, 083 328 5903. Asibuyeni ke thina siqhubeke. Laba bazosithola, ngenani ku Facebook nina naku YouTube inosinxumano. Hello, yaxakeka nje le ndoda yenzani, ibhizi. Praise the Lord. Yes. Ihlanganisa konke. We can't afford to share this and keep this here in Durban. Ayihambi engakithi. Kuze ngithi mase ngihamba ngekhaya ngithole at least sekukhona engibashumayezini. Yabo mase ngigoduka nje. Ya, mengigoduka nje nge-appreciation yalonyaka sengiyahamba ngiyathutha. At least ngifike ngiyadlala. Right. He cishe wakhala into. He who speaks in tongues encourages himself. Uzakha yena. Alibonke igama lenkosi. So when we pray now and say pray in the spirit, as you are praying in the spirit, you are speaking to God and building up yourself. Nikon, try this. Uma kuyisikhathi sakho sokuthi ufuna sekumele uthandaze and uyezwa ukuthi akuthandazeki. Ngiyazi ukuthi ngikhuluma nezingelosi la nezikwebhisi evele noma inini nje. Ngiyathandaza, kuyathandazeka. Mina phela kumina kube ngingathandazeki, bazalwane. Eh? Futhi ngize ngibalekele nokuguqa ngoba ngiyazi ukuthi meke ngaguqa nginje. So the best I can do ukuthi when I feel like that, I will pray in the spirit. Walk up and down. Uzozwa chapter 14 ukhona ucula nangomoya. Ungaze nje uthi hawu usuke senzani? Cha bo, akubona ubundiya lo. Shole kada rasukabaya. Suddenly something will be ignited. Kuqhuza umlilo. Suddenly something will just touch your spirit. And then uzizwe usubameza bayethe izulu uyesabeka uNkulunkulu wemihlola. Hawu, kanjani? Ngoba kade ubanda wena manje. Are you getting me? And enye into, I was listening to, oh, ngavela ngamkhohlwa, this American brother ojwayele ukushaya into eziningi, oshayayo nje meshumayela, ushumayela uyashaya. Uthi uyambuza lo mzalwane, because he's a perfectionist, uthi, "Do you have a weakness or a temptation?" Uthi, "Yes, I do." Uthi, "Yini?" Uthi, bayibiza ngani, "I'm a recovered drug addict." Yamos um interviewer, "Huh?" Uthi, "Are you?" Uthi, "Yes, I've been clean for last 23 years." But how 23 years, such a long time? Uthi amandla okunqoba iweakness yakho awekho ekutheni wenze sengathi awunayo, kodwa amandla okunqoba iweakness yakho ukuyazisa ukuthi injani, ikhona, ngoba lento ama cravings anendlela eziningi zokubuya. Angani noma nikhona? Kuvele ayiqhamuki isilingo sakho ngendlela eyodwa. So now whenever I see or whenever I begin to feel, ngiyasho ngithi, "Oh hayi, sengiyakubona usuqalile uzama ukubuya wena." And then suddenly these cravings go away. Are you? Nikhona, bazalwane? So now, if there is in your life, uma kukhona isilingo onaso noma ubuthakathaka onjani futhi, ngalo ngithi uma kukhona bese unako, the time of prayer, abanye banobuthakathaka obulula kabi bokuba amajaji nje, abehluleli nje babantu. Ungaze ucabanga ukuthi uclean na, sonke sinotoilet. Khona abanenkinga yokuba abahluleli. Ngamthola ediniwe. Udinwe yini? Ngizwe ku Facebook kuthi umfundisi so and so, and then wena usungena phi udini? Are you with me? So kunabantu who are holy than Jesus, who cannot forgive. Hayi, forgive umuntu omonile, forgive abangakwazi ukuthethelela umuntu nje othe wa wrong. Ukuthi wrong yena noma wrong ubani, anginandaba, angingeni nonsense. Umuntu bese umzalwane acace. Praise the Lord. Umuntu bese umzalwane akunjani, nami ngisho njalo, akunjani, acace. Kodwa angikwazi ukudinela umuntu ophenduka uNkulunkulu, ngisale mina nginenkinga. Hello, your God said seven times. Now, whenever usuficwa kuvuka idemon lakho nto, you pray in the Spirit. I don't feel like praying mankankana, but I have to build myself. Angithi usho njalo, okhululeka ngezilimi uzakha. Number 1, ngizozakha ngokuqala nje ngokuthi ngikwazi ukuthandaza. I don't feel like praying, ikhanda lami ligcwele yonke into, ngimess, kodwa ngiyazizwa ukuthi imoya wami uthi kumele ngenze njani manje, akuthandazeki. So the best way ukuthi ngithandaze ngomoya, ngoba okhululeka ngomoya uzakha. I wish you can get this. Amen. Thina abanye esibhekene nezinto eziningi la ekuphileni, ukuqala ukuthandaza usuthandaze about 10 minutes kuyima uqala ukuthandaza. Ngiqala ukuthandaza after 10 minutes ngiqalile ukuthandaza, kuyima ngiqala ukuthandaza. Why and how? Because all this time ngisaqoqa, ngisavala umnyango. Washo njalo uJesu ku chapter 6 encwadini kaMateyu, angithi wathi ongena wenze njani? Bengisavala, ngisazama ukuvala umnyango, habe inkukhu, habe imbuzi, habe inkomo, ha oh, ngabakhokhela forever wabo. Oh, angithi manje ngikhumbula manje and ungikhumbuza after church, this, that, this, that, kuyabuthelana. Yebona lapho uyimisela ngokwenzani? Ngokuthanda. The best you can do, that's forever, don't worry, uthenga. The best you can do is to do what? Pray in the Spirit, build up yourself. Nikhona kodwa? Sesothandaza. Build up yourself by praying in the and inkanuko, ulaka, inhlamba, uqaleka. Konke, konke, konke kuzobuya kukhulume nesinemfu, siyafuna ungena la. Othi ngiyazi ukuthi khona abasindiswe kahle, Nkosi yami. Yazi khona zalwane ngibabongela mina abangabhekananga nalutho. Okwavele kwashunyayelwa nje uJesu, wavele waphenduka engazi, engaxakwe lutho, enesono esodwa sokungakholwa uJesu. Abanye abantu baphuma ezintweni, abanye baphuma ebuthakathini nje, bebethakatha ngempela. Uthe kubuka nje, kungibukani lokho? Ngathi ngishaya ngezulu, ngikuzwe nje now. Thank you, Lord Jesus. Praying in the Spirit will help you to build up yourself. Amen. Even worshiping in the Spirit. Get those songs, man, online, eh? Get those songs. Akadlali, ungabusabuka TV, ungabusabuka ama video, and get your spirit in tune. Yeah, you understand? Get your spirit in tune. Get your spirit in tune. And then emva kwalokho uqala uthandaza, ungathi, "Hayi, othi ngivale i-radio." Ungaqali uyivale. I-transport. Yanibona indlela eningibuka ngayo, ngazi ukuthi nje ithi uJesu wayesentabeni yemnqumo eyedwa. Awume. Kwakwelesa sikhathi kwazo kwafika ingelosi zamqinisa. So ungaqala uyivale, get into the mode. Are you with me? Yes, get into the mode so that you can have good time in his presence. Read on, sir. Ngiyazi ukuthi we touch on the prophetic, maybe uNkulunkulu uzosipha ithuba until Saturday sila, and then we will deal with other stuff. Bendi ngizomema, ayi, ngizoyibambela mina. Asengiqedile. Verse 4. Okhuluma ngezilimi uyazakha yena, kepha uprofethayo wakha ibandla. Oprofetha wenza njani, bazalwane? Wakha ibandla. Wakhe ibandla. Okay, siqonde elimini ke kwanamhlanje. Yes. Nokho bengithanda ukuba nikhulume ngezilimi nonke, kepha kakhulu niprofethe. Mkhulu. Okay, ngicela niyibambe nale. Uthi uPaula, but bengingathanda ukuthi nenze njani? Bengingathanda ukuthi nonke nikwazi ukuzakha. Bengingathanda ukuthi futhi nonke nikwazi ukukhuluma noNkulunkulu. Kodwa kakhulu ukuze kwakhiwe ini? Ibandla. Bese nenza njani? Niyaprofetha, ngoba oprofethayo wakha ini? Are you getting this? So, we are not going to neglect part 1 ngenxa ka part 2. Ngoba angikwazi ukwakha ibandla ngingakhekile. Nikhona, bathandekayo? Are you getting help here? Angikwazi ukugijimela ukwakha ini ekubeni nginjani. Yingakho uzothola umzalwane ozothi memile kunokuthi alakhe ibandla, kunokuthi asakhe asishaye. Ngoba ngavesi kwayena uyiproject ekusamele yenziwe njani? Yakhiwe. Nikhona? So now abantu ababeyiproject, oJohane, bake bathi uJesu bathumela ukuthi, "Hambani niyokhuluma kuloya muzi ukuthi ngicela ukwenza isidlo ngoba sengiyahamba." Bafika bangena kuleya muzi, bathi bayacela imvume yokwenza isidlo, inkosi ibe nesidlo sasebusuku. Banqaba kulama, bathi asifuni. Babuyela kuJesu, bathi balile, Nkosi. Bathi uJesu, "Okay." Bathi, "Hayi, why ungabiza umlilo wehlezulu njengo Elijah bashisa?" Babengakabi ready. Wathi uJesu ukuthi nina anizazi ukuthi ningabakamuphi umoya. Babesabambe iso ngeso. Kanti uJesu seyishintshile. Usesebenza ngewillingness yabantu. Angena endlini yakho ungafuni. Ongcono ngadlela phandle kunokuthi ngene endlini yakho unjani? Ungafuni. So abangakhekile bona, the one who are lazy to pray in the spirit, they always destroy instead of building. Unjani manje? Umthetho wakho unjani? Awu, Nkosi yami. Ngilingekile, ngisenkingeni. Umkhonza kanjani uNkulunkulu? Uzokhonza nathi u? Akakhekile kumambana. Ukuthi yena okwakhe ubuthakathaka abukho kulezi zinto ezibalwayo. Okwakhe ubuthakathaka kusenkanini, kusolakeni, kusengaxolelini. Kusekubeni ngcono kunoJesu. Hayibo, bakhona abantu abangcono kunoJesu. In the church, we have abazalwane abangcono kabi kunoJesu. UJesu wayithanda izoni bona, hayi. Wona ivangeli uyayiphoxa inkonzo. Yena uJesu usabalindele babudladla ukuthi abantu benze njani, beze abakhe yena abalungise. Yes sir, read. I'm closing. Stand on your feet. Let's la cross akapa ya tamuzikaya. Verse number 5. Thank you, Lord. Nokho bengithanda nikhulume ngezilimi nonke. Yes, Lord. Kepha kakhulu ukuba niprofethe. Mkhulu kodwa oprofethayo kunokhuluma ngezilimi. Uma engahumushi ukuze ibandla lakheke. Manje ke bazalwane, uma ngiza kini ngikhuluma ngezilimi, ngiyakunisiza ngani? Uma ngingakhulumi kini noma ngokwambula, noma ngokwazi, noma ngokuprofetha, noma ngokufundisa na? Nezinto Verse number 12. Verse number 12. Ngokunjalo nani lokhu nishisekele iziphiwo zomoya, funani ukuba nibe nazo kakhulu. Okay. Bazalwane. Atshela umakhelwane wakhe iy'phiwo zikamoya ziyashisekelwa. Phinda bheka lo munye. Uthi akusona isono ukushisekela ukuba nesiphiwo sikamoya. Are you getting me? Iphiwo zikamoya ziyathandwa. Iphiwo zikamoya ziyafunwa. Iphiwo zikamoya shisekela iphiwo zikamoya. It's not wrong. It's not about ego and pride ukuthi uye enkosini ucele isipho sikabani? Sikamoya. Hayi ukuthi mina angibizwanga kanjalo. Awume. Iphiwo zikamoya zenziwa njani? Awukwazi phela ukushisekela into ngave soyiyo, angithi? Uyishisekela ngoba akakabi njani? Liphinde leli verse, verse number 12 ncane. Ngokunjalo nani lokhu nishisekele iziphiwo zomoya. Funani ukuba nibe nazo kakhulu. Funani ukuthi nibe njani? Nazo kakhulu. Nazo kangakanani? Kakhulu. Which means you can be here and be evangelist, but you don't evangelize. And ama result okuba umvangeli angabona futhi ngoba nawe awufuni ukuthi yenzeke lento kakhulu ukuze icace into uNkulunkulu akunikeze yona nakubizele kuyona, no athi mhla umamukela uJesu yafike yangena khaxa ishisekele, bese uyakulwela ukuthi ivele. Ayizovezwa uNkulunkulu wena ungafuni. uNkulunkulu akalona idlozi, akabambi bantu ngesidlozana. uNkulunkulu ubathatha abantu basebenzisa ngokwentando nabo yabo. Verse number 13. Ngakho ke okhuluma ngezilimi. Okay, ungakaqedi. Strive to excel in building up the church. Strive to excel in what? In building the church. Whenever kunesiphiwo sikamoya, akusona sokwakha wena nje kuphela kube into yakho yokuvela as a celeb, but it's for what? Building what? The church. Amen. Zinhle, Zinhle, you build your church by the gift of the Spirit. It's not for ukuthi nje ngiyezwa mina, ngiyabona, kodwa ngeke ngize ngisho lutho, kuzothiwa kukhulume bani? God spoke. God spoke. God is speaking. And uNkulunkulu akanandaba ukuthi ukhuluma ngengane engineminyaka emingaki. God is speaking. uNkulunkulu ufuna abantu aba available. Verse number 13. Thank you, Lord. Ngakho ke okhuluma ngezilimi akhulekele ukuba akuhumushe, ngokuba uma ngikhuleka ngezilimi kukhuleka umoya wami, kepha ingqondo yami ayinasithelo. Kunjani pho? Ngiza kukhuleka ngomoya, ngikhuleke nangengqondo. Futhi ngiza kuhuba ngomoya, ngihube nangengqondo futhi. Amen. If I pray in a tongue, my spirit prays, but my mind is unfruitful. Yekela ukuthi valana amabhayibheli manje, sesizothandaza. Yekela ukuthi when you are praying in tongues ulokhu uthi Mamkhize, lokhu ngabe ngithini? Ingabe inkosi izama okuthini kimi? Eh? Mangikhuleka ngezilimi, kukhuleka bani? Moya. Ingqondo ayinaso ini? Isithelo. Are you with me? Ngoba uzoyithola kudala i-ability to interpret. Listen, Mbali, lalela kahle. I can speak in tongues for 2 minutes and o interpretayo a interprete ngamazwi amathathu. Ubude bokhuluma ngezilimi kwami, you will not interpret it by word for word, because this is a language of the spirit. Somebody, Jesus said empuphutheni, Mama Mthembu said, "Efatha," unguthi yenze njani? Vuleka. That's one word. Somebody can be praying here and then the word "efatha" comes emlonyeni wakhe okanye in his spirit or in his spirit, ibuye even ka-10 noma ka-20, repeating one and the same word. Akazi ukuthi kuvuleka ini ngoba ayikho impumputhe phambi kwakhe, awukho umnyango ophambi kwakhe. Are you getting me? But when that word comes as an utterance of the spirit, and then it can be meaning many things. Are you getting me? Somebody may speak in tongues and only repeating one word, one word, one word, and then o interpretayo can interpret a paragraph. Are you getting me? So now we're brasumaya. When we pray in the spirit, we speak as a language of the spirit. It's a language that we may not take a word for word. Are you with me? So now, when you pray in the spirit, stop worrying ngoba ngavesi ingqondo ayinaso ini? Isithelo. One prayed in Chinese, kanti kunomzalwane ohlale eChina, kudliwa. Bathi ake sibongeni uNkulunkulu for this fellowship and then sobonga uNkulunkulu nangokudla, and then they started to pray. Lo mzalwane othandaza ngelimi wathandaza ngesiChina, yena uthandaza ngelimi, and lo mzalwane ohlele etafuleni uhlale useve iminyaka esebenza eChina for years and he understand is China completely. Are you with me? And then maseqediwe ukudla, uthi umbuza ngesiChina, uthi asikhuluma isiChina. Wangezwa lo, wambuka nje, wathi uzama ukumbingelela nokubuza impilo, wayithulela kade ethandaza ngesiChina, wayithulela nje. Wase yambuza ngesiNgisi, "Do you understand Chinese? Do you speak?" Athi, "No." "You never even been there?" "Oh no." "What? Oh my God. The way you were praying, you said 1 2 3 4 5 6 7 8 ubukusho ngesiChina yonke. Mina angisathandazi, ngimangela ukuthi how can you speak iChinese so fluently, because even amagama owakhuluma uwabiza ngendlela ayiyo. Are you with me?" And then emthandazweni ayothandaza that time, lo mzalwane was interceding, ekhulekela ibandla eChina angakaza bekulona. Are you with me? Wawuthandaza umthandazo, wabopha okumele kuboshwe, wakhulekele encouragement yabazalwane abakhonza ngaphansi emgedeni, abafihlayo uma bekhonza. Bakhulekelwa umzalwane okhuleka ngesiChina engakaze abe kuphi khona, abese China. That is a sign of an intercessor. Are you with me? So lo uthandazile ngoba according to chapter 8 verse number 26 kwabaseRoma uthi kwesinye isikhathi asazi kumele sithandaze sithini. Sithandaze kanjani? Kodwa umoya ongcwele okhuleka ngathi ngokububula ongenakuphinyi. Amen. Lift up your hands. Whew. Thank you, Lord. I want you to pray just for a minute. Ubonga uNkulunkulu ngesipho sikaMoya oNgcwele. Maybe just 1 or 2 minutes. Let's just lift up our voices and appreciate him. Uyekela ukula nengqondo yakho ukuthi kodwa mina nje anginaso. Siyixoxile ekuqaleni ukuthi uma wamukela uJesu, wamukela uJesu kanye nobani? NoMoya oNgcwele. Lift up your voices, begin to pray. Whew. Zareke brasa kabrasha leta nande helito rasaya. Don't hold it, don't hold it. Let it go. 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 Don't hold it. Don't hold it. Amanzi, imfula yamanzi okuphila iyagobhoza. Don't hold it, don't hold it, don't hold it. Come on, Zion, lift up your voices. Appreciate the King. Appreciate the Spirit of God in our midst. Oof. Appreciate the Spirit of God in our midst. Yes. Now ask Him to fill you even more, fill you even more, fill Him even more. Zatakatakatakatakatakatakatakatakata. Seketeketakatikatakushata. Shatakatakatakatakatakata. Oh, nangethulula umoya ongcwele phezu kwebandla. Hey, nangethululwa phezu kwebandla. Hey, Abba Kata. Shalini mino sule enimana. Shanteni kabora sandeana. Yabara santa kipota shata. Shanteli kora santena. Now begin to prophesy. Shana, don't stop praying. Listen as I'm speaking to you now. Begin alado shakade rasanja. Ushama uthi uHezekiya umoya wenkosi amthatha uHezekiya wambeka esigodini samathambo omile. Kuleyo ntaba kwakunamathambo omile kakhulu. Uthi wakhuluma wathi profeta phezu kwalamathambo ibarazedeke. Now begin to prophesy. Look at the situation obhekene nayo. Bheka isimo esekhaya, bheka isimo esemndenini. Ikurusata elidala dala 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 esengiyamuzwa phakathi kwethu. Ya. Begin to prophesy now. Awuprofethe phezu kwey'nkubela, awuprofethe phezu kwey'mpumputhe, awuprofethe phezu kwesimo obhekene nawo. Tshela lamathambo wahlangane. Idi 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 yaba yabare sante yabarata rasaya ikarasanta. Come on, Zion, prophesy. Khuluma lento, khuluma ushintsho. Awu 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 awu, inkosi enkazimulo phakathi kwabantu. Rebedekadekabada. Jadakabada. Another minute. Begin to prophesy. Prophesy. Zekemido sunahanteka yakasuteke basote yakapaka soke bata limanto bezete shemete hangozimandeke manta labaresande kibasuye halima yakabasuyete libasenteketeta ligayahiya huasa yashonte yalipa hanto olibra kando santa ata lakazute zenete kosia enika namanando sute endoluko pasika she etaliko sete yete rasote pa yete liko rasa la pantekete sote yete seteka yakopa sote pa yapasote pa yatete teshe yasute pa ra rakosete pa zataka sute pa rupo santeke la kopa sushete liga masuyante zaparika pasata librakantoke upanto kenesia hante kesita librante ishe yumahasuyante yandeke masutema yandeke masuntema yandele yeke basoche shandelika pasa zukata rapakose yimatsakatute zapakatokoto lepasikata. Let the king dakuse, let the king dakeshe, let Profeta phezu kwalesi simo. Asiprofetha phezu kwalesi simo. Command change, command change, command change, command change, command change. Command change, command change. Rico prakasa, Command change. Command change. Papa saka katakule basunte Santa Claco sepa Ibone, ibone, ibone ishintshe into. Alipa rasute Shintshe izinto. Etaka Zishintshe izinto manje. Rateketeketeketeketa. Yatekerazatekacho. Prophesy. Azute ke basote salibra kasoto kota, signs and wonders aniko teke basote Hey. teke depre kosela. Prophesy. Luze kapa rika la sude mayu ulama sude shekete rakasanta kutepa libra kasote kete lima sude kete suya zapata ta In the name basude kiaka. of Jesus, we have prayed. Amen. He prophesied. We see that it's wonderful. It's a wonderful thing. Wayesesigodini samathambo anjani? Omile. And the Lord gave him authority ukuthi yenze njani? Profeta phezu kwani? Kalamathambo. Mathambo hlanganani. I want you to do this with understanding. Maybe from this perspective. Mathambo Ezekiel ukhuluma namathambo ahlakazekile. Mathambo yenza njani? What is scattered in your life? You're going to speak to it. Are you with me? Ahlangana amathambo. Mathambo akwenele iba nenyama. Akumile imsipha. Wabona sekuphelele. Wasebiza umoya. I want you to pray in these three stages in 2 minutes. Are we together? We are doing this by faith. See that what is scattered, command it to come together. If you want expansion, khuluma, let expansion. Are you with me? And then command that thing. Number two, isihlangene ayibe nenyama. Ibonakala ukuthi yini. Number three, let the spirit move. Are you with me? If uMoya Ongcwele is directing your body to do something, do it. Don't hold it. Because Ezekiel has to be taken out from where he was in a vision and placed in that place. And then everything came together by the reason of obedience. I want us to pray again in the name of Jesus. Command the dry bones. However, if you say, "Mina in my life angiwabona amathambo ahlakazekile," get into your family, get into the relatives, come to this church. Command things that you see ukuthi they are not right to be right. Are you understanding me? Let us lift up our voices once again in the name of Jesus. If you can pray in the spirit as well, you can pray. Let's go, let's go, let's go. Lift up your voices. Ibash. Yakaba. Ikalibra hasuneke Nekerada. bahasiakata. La mazune Mantelikoda. echeketika pro. La braka sande kote brahasuye. Ena yana. Lika mande di brokosotekia. Shina hasuye keta bahasuye. Lika pasote pakata suda kata. Lika Yama, yama, ye. Limanana sunene mahasuyete. Libra hasote kemando logochiakata. La sorika bahasuyete. Lika bande itashuya kete. Kakuze katabaha. Haruze makashuyete. Libra kasote mahasuya. Ila baba suya eteketa. La sote. Lift up your voice, prophesy. Ebando roko sototo. Ribaraka sote esha. Every scattered thing in my life. Let the buze Hey. Baria huze mahasuya. Eliba rakasikata. Ula basuye kete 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 kete. Rika zeke teke kata kata. Zuka zuka tabata zukata. Zipa kasana kasikata. Lipa raka sude kete kete. Lipa raka kata Sadika rasate katakaba ladaka rasete brahata jateke lebrakateka suta jitaka brasade. Liparanda sutekeri la pasante koshe rika lika hasuya hasuya etehia hande ikashuna maha alama hasuya ete ezeke debakazaka haroko bosa dakisha ika lika boko sabaka hande kede lekede ba ripa rasa katuka da kaka dekede ripa ba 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 rapa rapa ba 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 ripoko pasakati kipa Prophesy. Repandika sute liko rima. Hazo Zupa Bazuka Ha Hando Kopa Hante Yeke Libra Kapa Sote Mika Mako Bazene Ika Bahasuya. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. Amen. May the Lord fulfill your prophecy in the name of Jesus. The Lord will do it for you and will do it for those we are praying for in Jesus' name. Tomorrow night you are coming back with a testimony in Jesus' name. I said, tomorrow night you are coming back with your testimony in the name of Jesus. Hallelujah. Don't quench the spirit. Keep on seeing it. The spirit of the Lord is upon you. Bamba Ndlaka. The spirit of the Lord is upon you. Create it. Visualize it. Wavala amehlo and create it. If it's not coming from your spirit, let it come from your mind. I say, if you are not feeling like hey, it's coming through your spirit, let it come from your mind. I say, let it coming from your mind. Emvelweni kaNkulunkulu iyonke, there's only one creation uNkulunkulu ayinikeze ilungelo namandla okuimagine izinto. It's a human. Umuntu uNkulunkulu amnikeza amandla ukuthi abone into engekho ayenze ibe njani ibe khona. We create ingekho ibe khona. And naming things, uyiqambe into ingeyona leyo nto ibe yiyo. It's an authority that is given to men. Are you with me? Ingakho athi akudlula izilwane ayiqambe nanamhlanje lezo zilwane seyilento ayeyibize ngayo. Are you getting me? That's why ungasukela isidakwa uthi umprofeti. Sidakiwe uthi wena umprofeti. Uthi walala umprofeti kaNkuluNkulu, adaka umprofeti kaNkuluNkulu, vuka umprofeti, because what you call it becomes. Are you with me? Now, when you don't call it without faith, put effort, fake faith kukho. See it working, see it becoming, see it changing, and call it out of your spirit. Okunye okumele kuhambe, njengoba ngithi profeta, okunye kumele uprofeta ukuthi akuhambe, angithi uprofeta udina unyanye ucommand egameni lika Jesu. Then your testimony is due tomorrow. I say your testimony is due tomorrow. I say your testimony is due tomorrow. I say your testimony is due tomorrow. You shall make it in the name of Jesus. You shall close that deal in the name of Jesus. You shall succeed in the name of Jesus. You shall have peace in the name of Jesus. La bexatshana khona engakhulunyiswana khona kuzokhulunyiswana egameni lika Jesu. Alabara Santa Kamasuya. I release peace in your household. I release peace in your household. I release peace in your household. I release unity in the name of Jesus. Receive it. Receive it. And receive it in your body in Jesus' name. May your organs function well in Jesus' name. I command the organs of your relatives, of your friends that are failing in the hospital to receive power right now in the name of Jesus. I say I command organs of your relatives, of your friends, of your cousins, whatsoever that are failing right now to receive strength in the name of Jesus. I say tomorrow morning they're waking up with a testimony. I say they are waking up complete. I said they are waking up healed. I said they are waking up complete. I said they are waking up healed in the name. It's a working of miracles. I was reading chapter 12 today and I laughed. That in the church, lento mekhuluma ngokuthi abanye wabenza ngithi and iziphiwo seveza ukuthi esinye kunesokwenza imangaliso, working of miracles. And then I was reading today and I laughed and I thank God bengingedwa ngivalele lapha kulela gumbi bengilala, and I began to, because I saw ukuthi miracles, the working of miracles, it's not what we have assumed as a church. In the church, we just rejoice when somebody is on the wheelchair and we see that person rising and we say that is what? But there is a working of, for the fact ukuthi there is a working. Imangaliso zenziwa njani? Ziyasetshenzwa. Are you with me? The working of miracle is whereby you are going to speak to something that is not working and by faith and touch it and command it and create it to change until it what? It changes. Mese kuthiwa it's a working of. There are instant miracles, but there are miracles that have to be worked. Sukela umuntu osuwafunga ukuthi mina ngiyoshada nebhodlela and speak to that person's life and speak again and again and again and umthandazela and commanding ubambe ingubo zakhe ukhuluma nazo engekho, and suddenly i-desire yebhodlela ife noma imshiye. Are you with me? Ihambe kodwa yena ukwenza enjani yena engekho, and suddenly azizwe ukuthi something has left me, afuna ukushintsha i-confession and ishintshe i-confession. That is working miracle. We have just looked at it as instant healings and stuff, but the working of miracles, it's given to us by faith. I'm waiting for a testimony tomorrow night. Your amen is suspicious. Ambona umuntu owafunga ukuthi ngeke azaxolise. Afike axolise noma afunga ukuthi angasophinda akhulumise uthole i-text message evela kuye. That is big. I said that is big. That is big. A sudden heart of change. Inhliziyo yenze njani? Guquka. I'm expecting your testimony tomorrow night. Praise the Lord. But this testimony is for those who are going to walk out of this place expecting a miracle. Lord, do something. Lord, I'm expecting that you are doing something. The Lord bless you and keep you. The Lord shine his face upon you. The Lord cause you to prosper in everything you do. Divine health is yours. Divine favor is yours. Divine strength is yours. And no weapon formed against you shall be able to prosper in the name of Jesus. And you go with the blessing of the Lord. Amen. Well, before we leave, ngiyayizwa nje lento yami yokupostpone ukuya eFingham. But